ngake ngalalela into eyisimanga ngesinye isikhathi. Ikhona indoda enye besinayo la esontweni. Thi lo muntu ngehlelo isibonakalise sibonwe umntwana wami. Thike mina uboneni? Uthi ubone kufika umuntu la ekhaya omdala. Wafike wangqongqoza. Uthi ngavula ngoba bengathi ngedwa ekhaya. Uthi wayesebuza lo muntu uthi bapha abadala. Uthi ngathi ubaba akekho nomama akekho basemsebenzini. Uthi lo muntu wayesethi awu lo muzi sihlale sifika kuwo njalo abantu bakhona abadala bekho. Sesiyahamba ke thina sibuyele emuva. Kwakungaba kubo. Bazoshiya kubani lesi sibusiso? Lento engishoyo mhlambe ngathi indaba yasemumva maNazaretha. Kodwa laba abankhipha kuyo, abankhipha banifaka lapho nikhona, bona sebebuyele kuleyo nto. Akukwazi ukuthi izingane zingaphila, unini uyaphuma, uyisi uyaphuma, kubonana ilanga selishonile. Ubani umuntu oyibonayo lezi izingane noma ziyaphila noma ziyafa? Isimo leso esikhona okufanele ngabe bakhona abantu abacabangayo bayisukumele leyo nto ukuthi lamakhaya sizoyakha kanjani indlela yokuthi akheke aphile, ngoba umsebenzi wenu omkhulu maNazaretha okungafanele ukuthi niwukhohlwe ukuthi nizoshiyana la emhlabeni. Nizoshiya abantu abanjani? Uma senixoshileke leyo mali naphuma nayixosha kubelungu le eningayitholiye egcineni, laba bantwana enizobashiya ngabanjani? Nizoshiya isizwe esinjani? Lento babeyazi ukuthi izoba nomthelela ongeyulapheka. Namhlanje ukhona imizi engakheki. Abanye ngiye ngikukhulume lokho ku. Ngingazi kodwa noma basuke bengizwa nti ngithini. Engakheki. Indoda iganiwe. Kodwa lo muntu akakalungeli ukuthi ngabe indoda. Usanendawo yokugona. Usanendawo yokubelethwa. Ngoba isikhathi salokho sasheshe samphelela ngoba unina kufanele ukuthi asukume ashesha emsebenzini. Abanye amakhosikazi miza yakheki. Chitheke uyagana yena kodwa namhlanje ula usasu lapha ya. Isibonakaliso sikayise sekhaya asizange sibe khona. Uhamba ethungatha uyise kuwo wonke lamadoda. Sizokwakheka kanjani leso sizwe? Sizokwakheka kanjani? Angazi ngoba lento
nabantu ofanele ngabe bayibukisisa kahle eduzana amakhosi abayibukisisi kahle. Noma lento engiyikhulumayo ningayibeka kuphi, noma ningayibeka emumva, noma ningayibeka ngaphansi, noma ningayibeka lapha enithanda khona, kodwa iyiqiniso. Uma ngabe kuya ngokuthi kuzoba khona abantwana abaphilayo kulowo muzi, akukwazi ukuthi babe khona abantwana abanjalo, kwenzeka njengoba kwenzeka.